Kukhuzwa uThabani ukuthi-ke ayeke laphana ukuthuka abantu abadala. Ngikubingelele mbukeli, phinde ngikwamukele lapho ekhaya kuyona-ke i-channel yakho Esimanzonzo. Sikulethela zona iy'ndaba ey'fika ngaso-ke isikhathi. Inyanga edumile lapha ku-TikTok yena-ke uDr Zikode laphana ngempela-ke owaziwa kakhulu ngokuthi-ke uyinyanga uyelapha mbukeli. Usevele laphana-ke wakhuza yena-ke laphana-ke uThabani-ke ukuthi-ke ayeke laphana-ke ukuthuka abantu-ke abadala, njengoba-ke ingane yomZulu-ke ingakwenzi ukuthi-ke ithuke abantu abadala laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana mbukeli, njengoba-ke uzoyizwela wena laphana-ke uDr Zikode emkhuza ngempela-ke yena uThabani. Nansi-ke ividiyo yakhe-ke uDr Zikode, siyabonga. Uzikade lo onibingelelayo, nginibingelela ngilapha eGoli. Namhlanje izingane zikamama ngizokhuluma ngale ndaba yalo mfana okuthiwa uThabani usehlupha iy'nyanga ey'ningi le-Written Center. Ngizokhuluma nje mina ngincithe ezingeni soza kwethu lengqondo. uThabani u-wrong. You are wrong Thabani. U-wrong ngani na? Yekela ukuthi mawuvula abantu amehlo udiscipline abantu bese ufaka inhlamba. Akwenziwa lokho. And enye into engithi mangiyilandela ngawe ungwasemakhaya, ungwaseBergville. Umuntu waseBergville misiyaqonda ukuthi kena bonke abaphuma emakhaya aqotho la nenhlonipho. Akwenziwa lokho. Awukwazi ukuthuka abantu abadala Thabani. You are wrong. Akusetshenzwa kanjalo. Kodwa ekutheni uvula abantu amehlo ngobugebengu obudlangile ebunyangeni. You are right. U-right kakhulu ngoba ubunyanga busahlonipheki njengamanje. Into eyenza ukuthi ubunyanga bungahlonipheki yilezi igebengu. Ithema ngabe isuka lapho zibona ukuthi ayinansi indlala. Zavela zithatha ifoni zayibekela zahlola imini yonke la. Zihlala emafonini ziyahlola la imini yonke. Zithatha R100 babantu. Uyabona? Baze banirebe nina abantu nenihlola kwa TikTok. Umuntu afika ngene ngenye account angene mkhulu ngicela ungihlolele. Hey wena, umhlolele umuntu. Hey wena. Kunje kungawe kunje ajike ngalo umuntu aphinde abuye nge-fake account bese nize nibone ukuthi laba sebanenza into zokudlala. Abuye nge-fake account usumhlolela okungakona okufana nalokho omhlolele kona eqaleni. Kuzibona nibhayeza kanjani? Nibulela ubunyanga ngalento yenu. Nibehlisile isithunzi sobunyanga. Manje uthema ehlala nomfana eyibuka lento. Wayibona lento ukuthi futhi ngiyazi ukuthi ke na bakhona ebevumelana nabo ekuqaleni. This is not his idea. Bathi Thabani ave sikhonzile ubunyanga athi ave sibuthanda futhi ave sikholelwa kubona. Kodwa mangabe sizoyeka this thing in the next generation akekho umuntu ophinde kholelwa obunyangeni abantu bobuyela esilungwini. Njengoba salwa kangaka balwa kangaka obabamkhulu ukuthi ke na limit yakithi isebenze ebantwini bakithi. Sonke siyakhumbula ukuthi ke na ayikho inyanga endulo ebeyivumele ukukhuluma ngobunyanga bayo. Ubunyanga babuyimfihlo. Isizathu sasenza ukuthi ubunyanga kube yimfihlo lelo ubunyanga bakho kube imfihlo yingoba wawubulawe endulo. Babekubulala belungu. Ngoba bayifuna ukudla amandleni nabantu abamnyama. Njengamanje sigathi kwethu inina nibulalayo lobunyanga. Nibulala ngezandla zenu, nibulala ngemlomo yenu, nibulala ngcolile libolile. Sengicela mfana uThabani niyamshaya Written Center nize nireport i-account yakhe. Ngoba ngiyazi abanye bethu bahlanganile baba yisiqoqo babuye bazoblock i-account yalo mfana. Ngobani alifuni iqiniso. Thabani ngwasemakhaya ndoda madoda. Zama ukukhuluma nabantu abadala. Ngafanga inhlamba. Umdala kathukwa. Thokwa idlozi lakho mfana ngithi. You cannot do that. Respect other people so the other people they will respect you. Ngicandaba mina angangeze ngufihla mfana ngeze ngincedeze kuwe. Hlonipha abantu.
umuntu selifakile icala kuwena fonela umuntu eceleni nikelani ukudelela nani bafowethu uyabona ngoba phela naye lo kusabhubesi nakho lo kodwa ke angikho lapha ngikhuza nje mina enhlambeni nani ukuthi qonda umuntu oqoqoliwe nomuntu odelela abantu badelela Thabane ngiyadelela zinta awukwazi ukuhamba wena uye enyangeni inyanga engazange zikubize ufika esigodleni enyangeni ufika uhlole mawuhlola kutholakala inkinga yakho bese kuthiwa hayi asizohamba la nathi umgudu ugezwe uphalazwe ufuthwe ugcatshwe emva kalapho uyasuka wena uyobuya uyakuThabana hayi wangiqola inyanga yakabani iservice zangu uzuyitholeni nani izinyanga ni wrong ngani na mangabe nilapha abantu benu. Don't lose the communication between you and your patients. Mina ama patients abangani bami. We understand anything? Do not block people. Mangabe mfowethu ufikile wamlapha umuntu. Akwangenzeka yes you are not God. Umuntu akaphindi futhi abuyele kuwena. Wamblock umuntu. Ublock umuntu vele ukhanda inqabano. Nami singacabanga. Mfowethu ngifikile kwena ngafika ngathatha imithi. Kuyaba ngiyakutshela ukuthi hayibo mkhulu kwenzeka lonje usuyabhlocka wena. Utakiwe njandini. Ngiblockelana. Inina mfowethu nibulana bunyanga futhi niyabulana nobulana iqede futhi. Sengithi mina obe ngasupport lo mfana uThabane kulento yakhe ayenza. Ngoba nisupport demand. Thabane yekela ukuthuka abantu. Yekela ukuthuka abantu sizongisupport singakuboni ngisho noma uhamba kuphi. Futhi angifuni ukutshela amanga mfana wami. Abantu abafuna ukuthukwa. Abantu abafuna ukuthukwa. Ubalethela amaluki ubalethela ilukuluku. Futhi ke ungezwe kwabantu bepusha bethi bashaya impela Thabane ukubulala abantu Thabane. Tshela mina. Ngoba hlonipha abantu. You are right, your vision, I do support it with my heart, 100%. Uyangizwa? Bekuyilokho nje insizwa wethu. Bengizokhuluma ngalo mfana wathi Thabane. Wrong, aphinda be right futhi. Goodbye. 071 969 yebo 969 yeah 969 2549 yeah.